raising intercessors. Yes, uzovusa abantu amanxusa la kule ndlu egameni lenkosi. So we are standing on that word ukuthi uNkulunkulu is raising intercessors la ebandleni. uNkulunkulu uzovusa abantu abakhulekayo nabantu abathandazayo. So ngiyacela ukuthi sikhulekele leyo nto, and whenever we meet to pray, sithandaze serious like we were doing today, bazalwane, and engage the word lokuthi uNkulunkulu uzovusa ama-intercessors. Hallelujah, hallelujah, praise God. Ngifisa ke bazalwane namhlanje siqale sibuke into yomthandazo. We are speaking about prayer. Sizokhuluma ngomthandazo. Umthandazo uyisidingo. Umthandazo uyisidingo. Hallelujah, hallelujah. Ngicela sisho no amen. Hallelujah, amen, hallelujah, amen. Umthandazo bazalwane, impilo yokukholwa cannot be sustained without prayer. Impilo nje yakho yokuthi umzalwane ayikwazi ukuma nokuqhubeka, ayikwazi ukuqhubeka ngaphandle komthandazo. Hallelujah. Umthandazo unjenga nokuphefumula. Indlela odinga ngayo umthandazo kuyafana nokuthi indlela odinga ngayo umoya kaNkulunkulu. Hallelujah. Kuyafana nendlela odinga ngayo ukuphefumula. So it's something that you cannot live without. Into ongakwazi nongeke uzukwazi ukuthi uphile ngaphandle kwayo. Bazalwane, inhloso yokuthandaza akusikona ukutshela uNkulunkulu ngezidingo zethu. That is part of it, but the main purpose of prayer akusikona ukuya kuNkulunkulu uyomtshela ngo1 no 2 no 3. Kodwa inhloso yomthandazo ukuthi is to conform us to the will of God. Ukuthi thina sihlangane nentando kaNkulunkulu. That is the purpose of prayer. Ukuthi siphile impilo yentando kaNkulunkulu. Inhloso yokuthandaza ukuletha ukuqonda kithina ukuthi what is the heart of the Father. Ukuthi ubaba yini ayifunayo kithi. So uma sithandaza siyofuna inhliziyo kaBaba ngathi. Hallelujah. So ukuzukwazi ukucommunicate noNkulunkulu nokumaintain ubudlelwano noNkulunkulu, you need to understand the heart of God. So umthandaza ushintsha uNkulunkulu kodwa ushintsha iattitude yakho. Umthandazo does not change God, but umthandazo changes you. It changes your attitude. Ushintsha ingqondo yakho umthandazo. Ukususe complaining, ukuse kudumiseni. It's not about changing the mind of God, but it's about changing you. It's about changing your attitude. Why we must pray? Is prayer necessary? Mbuzo siyasibuza yona le. Ngoba vele uNkulunkulu wazi konke. Why fanele ngimtshele into ayaziyo? Omunye akayibuze lokho. Omunye athi vele uNkulunkulu intando yakhe esebenzayo anyway. So noma kuthiwa ngiyathandaza kuyogcina intando yakhe. Ngifuna sibukele leyo nto bazalwane, important noma necessity ukuthi kubaluleke ngani ukuthandaza. So qala lapho nje namhlanje ngafushane we will look at 3 examples then I close. So ngoba ama examples awu3 eBhayibhelini bese siyathandaza. Then next week kusuka Friday so bese sikhuluma in details bese singena kwi prayer. The whole month of May we'll be talking about prayer. And bazalwane ukufundiswa kwami ngomthandazo akusiki ukuthi sazi nje ngomthandazo kuphela, kodwa ukuthi ngesikhathi ngifundisa kubonakale umoya wokuthandaza usibekele, kubonakale sithandaza. So you are not only going to be taught how to pray, but uzofundiswa, uzopractice ukuthandaza while we are here. Because inhloso ukuthi ungazi ngokuthandaza kodwa ukwazi ukuthandaza. Inhloso akusukuthi wazi ngokuthandaza kodwa inhloso ukuthi uthandaze. Ungazi kakhulu ngawo kodwa ukwenze. Hallelujah. I was happy today. Namhlanje I heard the sound of prayer rising bazalwane njengoba ngithandaza. Ngizwile iphimbo lokuthandaza liyakhuphuka. Yiloko uNkulunkulu akufunayo. This is our first installment of our teachings about prayer.
So ngizobeka nje i-foundation then sobe sesiqhubeka kahle on Friday and Saturday. Kunamazwi bazalwane engicela ukuwakhotha ashiwo omunye umbhali obizwa ngo-E.M. Bounds. Ngizowakhotha ngesiZulu, they're very simple so understand. Athi God shapes the world by prayer. God shapes the world by prayer. The more praying there is in the world, the better the world will be. Hallelujah. Amen. The more praying there is in the world, the better the world will be. The mightier the forces against evil. The prayers of God's saints are the capital stock of heaven by when God carries on his great work upon the earth. So imthandazo yethu i-investment, i-stock sasezulwini uNkulunkulu usebenzisa yona ukuthi afeze icebo lakhe nomsebenzi wakhe omkhulu emhlabeni. Sizokuthola lokho namhlanje. You will leave this place wazi ukuthi umthandazo wakhe ibalulekile kuNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Message God conditions the very life and the prosperity of his cause on prayer. So imthandazo yethu uNkulunkulu uyithatha very serious and yadingeka ukuze kufezeke icebo likaNkulunkulu. Why prayer is necessary? Mhlawumbe asiqale ekuthenini sibuke the original plan of God mayedala umuntu. Ukuthi why umthandazo ubalulekile? Why umthandazo udingeka? Asiyeni ku Genesis 1 verse 26. Genesis 1 verse 26 to 28. Masasifikile sonke sithi amen. Genesis 1 verses number 26 to 28. Sisithole sonke bazalwane. Okay, asifundele ke. uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze babuse phezulu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezinkomo nomhlaba wonke nezilwanyana zonke ezinobzilayo emhlabeni. uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe, wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu, wabadala owesilisa nowesifazane. Verse 28. uNkulunkulu wababusisa. uNkulunkulu wathi kubo, zalani nande nigcwalise umhlaba, niwunqobe, nibuse phezulu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezilwanyana ezinobzelayo emhlabeni. Amen. Hallelujah. Ngicela futhi siphinde please singakhohlwa ukuthi la kukhulunywa ngani. Umuntu unikezwa ukubusa phezulu zonke izinto, right? Phezulu komhlaba wonke. Ngicela sekumahubo 8 verse 3 to 8. Amahubo 8 verses number 3 to 8. Asitholele futhi sithi amen. Mahubo chapters number 8 verses number 3 to 8. Lapha ngibuka izulu lakho, umsebenzi weminwe yakho, inyanga nezikanyezo ozimisileyo. Umuntu uyini ukuba umkhumbule, nendodana yomuntu ukuba uyinake na? Wamenza waba ngaphansana kaNkulunkulu, wamqhelisa ngenkazimulo nangobukhosi. Wamenza, silaleleni verse 6, wamenza abe ngumbusi phezu kwemisebenzi yezandla zakho. Konke wakubeka phansi kweinyawo zakhe. Izimvu nezinkomo zonke, yebo nezilwane zasendle, nezinyoni zezulu, nezinhlanzi zolwandle, nakho konke okuhamba ezindleleni zolwandle. Amen. Now niyabona ukuthi la mavesi asho into efanayo. Aveza uNkulunkulu enikeza igunya kumuntu. Nikhona bazalwane. Aveza uNkulunkulu enikeza igunya kumuntu. So uAdam mayefika noma mayebekwa uNkulunkulu emhlabeni, wayekade emele uNkulunkulu emhlabeni. Kunegama uNkulunkulu alishilo lapha ku verse 26 uthi ababuse, they must rule. It's the word masha, they must rule. In other words, uNkulunkulu wathatha uAdam wamenza waba yimanager yomhlaba. Ikhona bazalwane, waba isteward umuntu osuke gadele omunye umuntu.
So uNkulunkulu ke wathatha lonke igunya walibeka kuAdam to rule the earth. So in other words, God ruled the earth through Adam. Hallelujah. uNkulunkulu wabusa umhlaba ngoAdam. Nikhona abantu abazalwana namhlanje kuseni. uNkulunkulu wabusa umhlaba ngoAdam. So kwakuAdam ukuthi awunakekele umhlaba, kwakuAdam ukuthi umhlaba uhlale ubukeka ngendlela uNkulunkulu awufuna ngayo. Ingakho lithi iBhayibheli njalo ntamba malithamba ilanga uNkulunkulu wayefika kumuntu bafike baxoxe njengomuntu ekhuluma nomngani wakhe. Nikhona abazalwane. So because uNkulunkulu wathatha igunya lakhe lobuNkulunkulu, ungayikhohlwa lento uba soyidinga lapha mase sisithandaza noma mase sikhuluma ngalama reference awu3 engifuna siwabheke. uNkulunkulu wathatha igunya lobuNkulunkulu esezulwini wawunika umhlaba, wawunikeza umuntu ukuba awusebenze awubuse. So in other words, God was recognized in Adam. So uma abantu bebona uAdam, babengabona uAdam nje, babebona uNkulunkulu othume uAdam. So babebona uNkulunkulu waziveza ngoAdam, because uAdam carried the weight on earth because he represented God. Izenzi iBhayibheli uNkulunkulu umhlaba uningi izulu likaNkulunkulu umhlaba wamadodana abantu. So God gave authority to Adam to rule the earth. So uAdam ki-assignment yakhe kwakade kuumhlaba. I-assignment nje ayiniwe yona kwakuwukuthi awubuse umhlaba, awubuse yena nenzalo yakhe. Hallelujah. So it was under his charge and care. The earth was under Adam's charge and care. Hallelujah. Before kuze kufike inyoka noma uSathane ezobalinga emva kwaloko basebona. So ukuthi izinto zihamba kahle emhlabeni noma zihambe kahle konke lokho kwakuncike kuAdam, because igunya uNkulunkulu wayenikeze uAdam. So Adam had authority over the earth. Kwangesiyena uNkulunkulu onegunya emhlabeni, kodwa wayebeka umuntu. Ingakho ngishilwane saziqanda uAdam athi wena uyibhubesi, wena laba yibhubesi, athi wena uyinkomo, laba yinkomo, wena uyimvu. Ngoba igunya likaNkulunkulu lahliselwa lanikezwa umuntu. Awunikhona kodwa abazalwane. So kwaba umuntu futhi othatha lelo gunya walinikeza isitha. Hallelujah. In the form of a snake. Nikhona abazalwane. So uNkulunkulu did the things on earth through human beings. uNkulunkulu wayezenza ngomuntu. Lokho ke kungilidele ekuthenini ngiconclude ukuthi uNkulunkulu works through the prayers of his people, because kunegunya alehlisele emhlabeni. Lelo gunya akalithathanga, walibuyisa ngokuthi alethe uJesu. Hallelujah. So uNkulunkulu ke works through the prayers of his people. Hallelujah. uNkulunkulu usebenza ngemithandazo yakho. Asisuse kuAdam silethe kuwe ngoba umuntu. God works through your prayers. God works through your prayers. And logo into uNkulunkulu ayikhethile. I will show you in scriptures. God chose to work it through human beings. Hallelujah. uNkulunkulu akasebenzi independent of man, kodwa usebenza ngabantu. Ingakho ukhulelela imali, uthi phosi ngidinga imali, akwehli imali ezulwini, kodwa uNkulunkulu uthumela someone ozovela lethe imali okuyidinga. God works through men. He does not work independent of men. He limited himself. uNkulunkulu khona izinto azidedele kubantu. Hallelujah. Hallelujah. Now uNkulunkulu kusebenza ngabantu. Let us support the thing ngishoyo ukuthi sibuke lama example of 3, then I will pray. Hallelujah. Sicela sivule amakhosi okuqala chapter 18 verses number 1. Amakhosi okuqala chapter 18 verses number 1. Masisitholile sithi amen. Amakhosi okuqala chapter 18 verses number 1. Kwathi emva kwensuku eziningi izwi laJehova lafika kuEliya ngomnyaka wesithathu,
lathi hamba uzibonakalise ku-Ahab, ngiyakunisa imvula emhlabeni. Cela ukuphinda futhi. Kwathi emva kwezinsuku eziningi izwi kaJehova lafika ku-Eliya ngomnyaka wesithathu. Lathi hamba uzibonakalise ku-Ahab, ngiyakunisa imvula emhlabeni. Asikhumbule ke bazalwane, mhlawumbe to give you background la. Imvula ayinanga la for 3 years. Mofunda the previous chapter 17. U-Eliya wathi aliyophinda lini izulu until ngize ngisho mina. Amen. So izulu langana for 3 years. Now kwaba khona isomiso, kwaba khona indlala, kwaba khona ukuswelakala kwamanzi for 3 years. Now ke la lithi iBhayibheli emva kwezinsuku eziningi izwi likaJehova ku-Eliya ngomnyaka wesithathu. Then God decided, nikhona bazalwane, emva komnyaka we-3 uNkulunkulu wanquma wathi wenza ku-Eliya wathi hamba ubonakalise ku-Ahab inkosi, ngiyakunisa imvula emhlabeni. Kusho uNkulunkulu ukuthi uzonisa ini bazalwane? As imvula. So God needed and he used a person ukuze anise imvula. Wasebenzisa umuntu oyekade ezothandaza. Cela before siqhubeke siye ku chapter 18. Ku chapter 18 siye ku verse 44 wakhona. Cela siye ku verses number 44. I want to pray. Verses number 44. Sesifikile? Verse 44 ufundeka kanje. Kwathi ngokwesikhombisa, mhlawumbe siqale ku 43. Wathi encebweni yakhe kuphuka ubheke ngasolwandle. Yakhuphuka ke yabheka yathi akukho lutho. Wayesethi phinda kasikhombisa. Kwathi ngokwesikhombisa yathi bheka kukhuphuka ifu elwandle lingangesandla somuntu. Wayesethi khuphuka umtshelo Ahab ukuthi bophela wehle funa uvinjwe imvula. Kwathi ngesikhashana nje izulu laguqubala ngamafu nangomoya lana imvula enkulu. Hallelujah. Mhlawumbe ngicela abazalwane sifunde no verses number 41 and 42. Wayesethi uEliya ku-Ahab, khuphuka udle uphuze ngoba kukhona umdumo wemvula enkulu. Wayesekhuphuka u-Ahab ukuba adle aphuze. U-Eliya wakhuphukela esiqongweni seKhameli. iKhameli intaba abazalwane, wakhuphukela esiqongweni sentaba, wakhothamela phansi, wabeka ubuso bakhe phakathi kwamadolo akhe. Hallelujah. Now ngifuna sibukele lento ke bazalwane, uNkulunkulu is initiating ukuthi kufanele kune imvula, right? uNkulunkulu ufuna imvula othi uzonisa imvula, but God akayehlisi imvula yena qobo lwakhe, kodwa udinga umuntu ozoyothandaza bese imvula iya. Nikhona bazalwane. So it is God ofuna ukuthi kwehle imvula, but akazehliseli yena imvula. He need or he use a person to accomplish lento ayifunayo through prayer. Kunezinto uNkulunkulu akazenzi, kodwa udinga umuntu ozovela bese asebenze leyo muntu ukufeza icebo lakhe emthandazweni. Hallelujah. So uEliya ke bazalwane is praying for the rain. Lithi iBhayibheli lithi izwi kaJehova lathi akahamba ayozibonakalisa ku-Ahab ngoba uNkulunkulu uzonisa imvula. Now lithi iBhayibheli waya ke ku-Ahab emva kwalokho lithi iBhayibheli wakhuphuka waya entabeni nabaprofeti baBhali nabaprofeti ba-Ashera abawu-450. Siyasazi leso story. Lithi iBhayibheli emva kokuthi uEliya esebulala abaprofeti bakaBhali nabaprofeti baka-Ashera, lithi iBhayibheli wakhipha imessage ku-Ahab ethi wena yehla ezasi uyodla uphuze, mina ngizokhuphuka ngiyothandaza. Emva kwalokho uthi ngoba imvula iyeza. Lithi iBhayibheli wayesehla u-Ahab. Emva kwalokho Eliya, lithi iBhayibheli wathuma inceku yakhe wathi akahambe before ayithume. Lithi wathatha ubuso bakhe wafaka phakathi kwamathanga akhe and he prayed for the rain. uNkulunkulu
imvula, kodwa uNkulunkulu akayinisi imvula engekho umuntu azomsebenzisa ukunisa imvula. Kunezinto uNkulunkulu angeke azazenze emhlabeni wena ungasukumanga wathandaza. Kodwa kithi namhlanje God requires your prayers to accomplish some of his works on earth. Why God? Kungabi wena ngoba uwe ufuna imvula, ngoba uwe obona abantu benesomiso, ngoba uwe othi izulu maline. Yini uNkulunkulu ungaveli uyinise imvula? But he require a man. You need a man. God spoke to Elijah ukuthi akahambe ayobona wathi abahambe. Uyena uNkulunkulu okhulumayo. Yezwa uzathi for I will send the rain. Kodwa still sadinga ukuthi kube khona umuntu ozothandaza eseshilo wathi uzoyiletha imvula. Imthandazo yakhe ibalulekile uNkulunkulu. Khona izinto ezingeke zenzeke kwifamily yakho ungathandazanga. Khona izinto ezingeke zenzeke kwisociety ungathandazanga. Khona into ezingeke zenzeke kwizwe lakithi wena ungathandazanga. uNkulunkulu is in need of a man. uNkulunkulu udinga umuntu. Lemvula uNkulunkulu uzoyiletha. Kodwa ibizwe mina ngikhuphukele ngentabeni. Bazalwane. Khona izinto uNkulunkulu azozenza ekhaya lakho. Khona izinto uNkulunkulu azozenza empilweni yakho. Kodwa sidinga ukuthi wena ukhuphuke. Ubayeke wahambe bezasi beyodla bephuza. Kodwa wena ukhuphuke iMount Carmel abazalwane. I'll come with me bazalwane. Khona izinto uNkulunkulu aseshilo. Wathi Eliya I will send the rain. But God still needs you to go up the mountain and pray for the same rain. I will send the rain. Kusho uNkulunkulu. Kodwa sizwe Eliya ethi wakhuphuka entabeni ngoba imvula iyeza. Hallelujah. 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 It take human prayers to birth the plan of God on earth. Ukuze kune imvula nonhlanhla, ukuze kune imvula kwadingeka ukuthi kube khona imthandazo yomuntu. Ngine seku ukuze kube kuzali icebo likaNkulunkulu empilweni yakho kudingeka imthandazo yakho. uNkulunkulu uyalazi icebo lakhe ngawe. uNkulunkulu uyakwazi akuhlelile ngawe. uNkulunkulu uyazi izinto ayiplanile ngawe. But he still needs you to pray to give birth to the plan. Elia understood. Makuthiwa hamba uzibona ngathi uAhab uthi ngoba ngizoyiletha imvula. Wa understand okay imvula izovela kuNkulunkulu. Kodwa ukuthandaza ukwehla kwemvula kuzovela kimi abazalwane. Imvula izolethwa uNkulunkulu kodwa amadolo angazoyenza ukuthi ibonakale. Khona izinto uNkulunkulu ayishilo. Webazalwane ukuthi angithi izithembiso neziprofethi zikaNkulunkulu zizalwa ngomthandazo. Kodwa bangakhuluma into ezinkulu phezu kwempilo yakho. Uma ungathandazi ngeke uzibone. OkaNkulunkulu uyinethisa kodwa okwakho ungehlisela phansi nokuthandaza. Hallelujah. And asibuke indaba zalwane la verse number 44 lithi iBhayibheli ngesikhathi uAhab esehlile wayezazi wayophuza wayodla ngoba ngesikhathi nasikhuphuka bayaphuza bayodla. Njengamanje sisentabeni kaJehova ezasi bayaphuza bayadla. Hallelujah. Lithi iBhayibheli wabiza inceki yakho Eliya. Wathi awuhamba uqalaze imvula. Lithi iBhayibheli yagijima inceki yabuya nomyalezo oqala yathi angiboni lutho. Wathi phindela uye khona. Phinde futhi uqalaze yagijima inceki yathi angiboni lutho. Lithi iBhayibheli lapho uEliya indoda kaNkulunkulu yaqhubeka yathandaza ngoba siyeke uma singakayiboni imvula. Asiyeke
asiyeke uma ingakazalwa imvula, asiyeke uma icebo lingakaveli, asiyeke until the work is accomplished. We continue to pray. Uzuyibone lento oyifunayo, qhubeka uthandaze. Alethi iBhayibheli waqhubeka okwesithathu, wabuya wathi we-Eliya angiboni lutho. U-Eliya waqhubeka wathandaza. Ngoba siyaqhubeka sithandaze singaboni ma-result, siyaqhubeka sithandaze kuthuli, siyaqhubeka sithandaze ingenzeki into esiyifunayo, kodwa siyaqhubeka sithandaze. Lithi iBhayibheli wagijima kwaze kwaba ikasikhombisa. Lithi iBhayibheli kulokhu kwesikhombisa wabuya wathi we-Eliya khona into engiyibonayo, khona esengiyibona, ngibonisa kodwa lefu lingangesandla somuntu. Athi u-Eliya yiyo noma ingancane kangakanani kodwa yiyo imvula abazalwane, noma ngabukeka ngazathi kuthatha isikhathi ukuphendula komthandazo yakho, kodwa yona imvula, kodwa yona imvula iyeza, kodwa yona imvula iyeza. Lithi umuntu kaNkulunkulu ngoba wayesazi ukuthi imvula isiseduze, lithi wagijima, wathi gijima uyotshela u-Ahaba ukuthi akagijime aye eJezreeli ngoba imvula izomnetha uma engagijime. Because umuntu othandazayo uyakwazi ukubona ama-result okuthandaza engakaphendulwa. God needs your prayers to accomplish his work emhlabeni. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu he chose to work through the prayers of his people. uNkulunkulu ukhethile ukusebenza ngemithandazo yakho. Nakhona nginitshela ukuthi imithandazo yethu ithi your kingdom come. Those are the prayers of God. uNkulunkulu ulinde wena ukuthi uqale uthandaze ukuze uqale kubhodloke ezinye zendonga eziphambi kwempilo yakho. Lithi iBhayibheli mawufunda uJames 5:17 to 18, lithi u-Eliya wayewumuntu njenganathi abazalwane, lithi u-Eliya wayewumuntu njenganathi singadlule, lithi kodwa wathandaza kwehla imvula, lithi he was a man just like us. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi now you can pray prayers that will move the plan of God, that will force and cause the plan of God ukuthi ivele phezu kwempilo yakho. When you are capable, uyakwazi wena ukuthandaza imithandazo ezokufeza icebo kaNkulunkulu. Asikubone example yesibili. I want to pray. Sibukele uDaniel. Daniel 9 verses number 1 to 4. Daniel 9 verses number 1 to 4. God needs you to pray to accomplish umsebenzi wakhe emhlabeni. Daniel chapter number 9 verses number 1 to 4. Sisitholile bazalwane. Inkolelo kaDaniel. Unyaka wokuqala kaDariyu indodana ka-Ahasuerus wozalo lamaMede owabekwa inkosi phezulu kombuso wamaKhaledi. Ngomnyaka wokuqala wokubusa kwakhe, mina Daniel ngaqonda ngezincwadi umumo weminyaka elakhuluma ngawo izwi likaJehova kuJeremiya umprofeti wakupheleliswe ukuchithwa kweJerusalema iminyaka engama-70. Ngase ngibhekisa ubuso bami, please take note of verse 3. Ngase ngibhekisa ubuso bami kuyo inkosi uNkulunkulu ukuba ngikhuleke. Ake sithi kuba ngikhuleke. Nginxuse ngokuzila ukudla nangendwangu yamasaka nangomlotha. Ngakhuleka kuJehova uNkulunkulu wami, ngavuma ngathi okay, we can stop there. Now ngifuna ke bazalwane si understand la ukuthi uIsrael uthunjiwe esinye isizwe ngenxa yesono sakhe. Hallelujah. La bakwi-captive bathunjwe esinye isizwe ngenxa yesono. Now la uDaniel ufunda ke incwadi kaMprofeti uJeremiya. Hallelujah. He's reading the book of Jeremiah. Daniel is reading the book of Jeremiah, and uthi ngaqonda ngembhalo ukuthi kahle kahle ukuthunjwa kwaIsrael kwakade kuthiwe kuzoba u70 years. Hallelujah. Now uyawubona lo 70 years usuyaphela noma usuphelile khona bazalwane, kodwa abantu bakaNkulunkulu basese kuthunjweni.
ukhona abazalwane. Hallelujah. Ufunda incwadi kaJeremiya ukuthi uNkulunkulu wayekade ethe bayothunjwa only for 7 years. Now lesikhathi seseyaphela, lesikhathi besishiwo, kodwa laba basesekuthunjweni. And what it does, ithi iBhayibheli waphendukela waya uNkulunkulu wayokhuleka. Ase ngibhekisa ubuso wami kweNkosi ukuba ngikhuleke. Ukhulekelana, ukhulekela bakhululwe ngoba isikhathi sesiprofeto sesifikile. Hallelujah. Fanele bebakhululiwe kodwa abakhululiwe. uNkulunkulu udinga someone ozoqonda ngemibhalo bese yathandaza ukuze uIsrael akhululwe noma kade isikhathi sishiwo kodwa ngenxa ukuthi akekho umuntu ozothandaza uNkulunkulu isikhathi salo siqhubeka belo bethunjiwe. Hallelujah. Now ngifuna abazalwane siqonde into yokuthi uDaniel received a promise. Hallelujah. Angazi ukuthi wazi kanjani ukuthi uNkulunkulu uzodinga umthandazo wakhe ukuze kukhulule uIsrael. Kodwa simbona uDaniel eyothandaza enkosini. Simbona uDaniel ekhuleka uNkulunkulu ethi Nkosi u70 years usuphelile wawukade ushilo khulula abantu bakho. Hallelujah. Now lithi iBhayibheli emva kwalokho he prayed to God. Lithi wazila ukudla, lithi wanxusa, wadabula indwango, wasihuqa emlotheni praying to God ukuthi icebo uNkulunkulu wawukade uthe u70 years why manje qhubeka, why kudlulela ngaphingale kwa70 years, why uNkulunkulu ngoba bekade eshiya sizobakhulula ku70 years, why engavela abakhulule njengokusho kombhalo, kodwa uNkulunkulu needed involvement of a man. uNkulunkulu wadinga umuntu ozothandaza ukuze kufezeke izwi lakhe. Hallelujah. Emva lithi iBhayibheli kwathunyelwa ingelosi same time mayithandaza uDaniel. Mayifika ingelosi ifika yamxoxa ukuthi uDaniel nale ngelosi bazalwane it took Gabriel 21 days ukuthi afika lethe impendulo. Hallelujah. Ngoba lithi iBhayibheli the prince of Persia ekade ivimbe. Hallelujah. Ekade ivimbile ukuthi kuphendule umthandazo. Kodwa uDaniel wabonakala endaweni yokuthandaza. Bazalwane, khona izinto ezingezenzeke until you pray. Hallelujah. Hallelujah. Khona izinto ezingezenzeke until you pray. Praise God. Hallelujah. So human involvement is needed for God to fulfill his promises. uNkulunkulu uyayidinga involvement yakho ukuze afeze izithembiso zakhe. Hallelujah. Hallelujah. So uDaniel evidently realized that intercession had a part to play in bringing the prophecy to pass. So uma sithandaza siya uNkulunkulu sinikeza into yokuqonda ukuthi khona izinto engezenzeke engezidedeleke ezulwini until you pray. uNkulunkulu sought for a man. uNkulunkulu wafuna umuntu onenhliziyo azokwazi uNkulunkulu ukuthi abe kumthwalo wokuthandaza. Can you be that person namhlanje? Amen. Othi uNkulunkulu bekumthwalo wakho wokuthandaza kumina ukuze kwenzeke ezinye izinto ofuna ukuzenza emhlabeni. Nikhona abantu abazana namhlanje. Can you be that man othi uNkulunkulu lay a burden of intercession? Khona namuntu namhlanje Nkosi ngithwalise lo mthwalo wokunxusa. Ngithwalise lo mthwalo wokunxusa ukuze kufezeke izithembiso zakhe emhlabeni. God is in need of a man. God is in need of someone. Siyathandaza. uNkulunkulu udinga umuntu. uNkulunkulu udinga umuntu ukuze kukhulule Israel. Wabiza ukuthi uDaniel afunde incwadi kaJeremiya bazalwane. Wafunda lithi he understood by books. Waqonda ngembhalo. Uthi umsebenzi ezuphelile. So uNkulunkulu usho ukuthi uyamdinga ukuthi kube ingxenye yokufezekisa lesiprofeto ngokuthi ngithandaze. Khona imthandazo yakho ekufanele ikhuphuke ezulwini ukuze kukhulule ifamily yakho. Khona imthandazo yakho ekufanele ikhuphuke ezulwini ukuze impilo yakho iqhubeke. Khona imthandazo yakho ekumele ikhuphuke ukuze eminye iminyango phezu kwempilo yakho ivuleke. God is waiting on your prayers. Ngawuthwala yini umthwalo namhlanje? Ngawuthwala umthwalo kaNkulunkulu wokuthandaza. Can God lay this burden of intercession upon you? Amen. Hallelujah.
uthi ngafuna umuntu ozobe esikhaleni ukuze ngalibhubhisisa uNkulunkulu ngoba wena uzimele nje wayodinga umuntu ngoba noNkulunkulu uphelele nje abazali uNkulunkulu uphelele uNkulunkulu akadingi ukulekelela asifundeni ivesi lokugcina siyathandaza Izenzo chapter 17 verses number 24 ngifuna ukuveza ukuthi uNkulunkulu uphelele kodwa still usakudinga imithandazo yakho Izenzo chapter number 17 uverses number 24 no 25 wakhona lithi iBhayibheli haleluya sisithola bazalwane uNkulunkulu owenze izulu nomhlaba nakho konke okukuwo yena oyinkosi yezulu nomhlaba akahlala emathempelini enziwe ngezandla futhi akakhonzwa ngezandla zabantu ngokungathi udinga utho yena obapha bonke ukuphila nokuphefumula nakho konke haleluya okungathi udinga utho akadingi utho uzimela akancikile kumuntu akancikile ngalutho akadingi lutho but he needs our prayers before he takes decisions uthi ngafuna umuntu ozobe esikhaleni ukuze ngingabhubhisi izwe awuNkulunkulu wayengavela ulibhubhisa izwe ngafuna umuntu ozobe esikhaleni kuqala ngoba mina khona uthando lwami lithi banikeze ithuba baphenduke haleluya uNkulunkulu bamfuthi buthi yahlulela izwe kodwa lithi ngafuna umuntu ozobe esikhaleni uthi akufumananga namunye namhlanje uNkulunkulu is requesting udinga abantu abazothatha lo mthwalo wokuthandaza to bear the blood of God lasimngenyawo zethu. Can you take the burden korade bare khashela ba cela lo mthwalo ubeke emahlombe akho to pray kela masoda baya kele khathe phariya khosande kula barasha. God decided to work through men kela manto uNkulunkulu kwazi ukwenza konke kodwa udinga ukuthi sikhuphule imithandazo yethu namhlanje prayer item engifuna ukuthi uyikhulekelileyo kwenkosi lay burden of intercession upon my life Nkosi beka umthwalo wokunxusa phezulu kwempilo. Can we all pray? Can we all close our eyes and pray that prayer? Korade bashata.